Sanibonani. Ngiyathemba niyalazi igama. Ya, beyond inhlokohlela la. Lapha enkantolo ephakeme yaseGauteng kunecala elafakwa ilombutho osematheni kulo insuku owabaseshi abaphenya ngenkohlakalo eyenziwa izikhulu zalelizwe. Kunecala ke lapha elikhona elihlezi njengamanje. Niyakhumbula lo owayeuspeaker weParliament, umama obizwa ngoNosiviwe uMapisa uNqakula. Siyakhumbula eboshwa idabukisa Nkosi yami ngalesa sikhathi ekhala nasenkantolo. Wayesavela ke lapha icala ke selihlezi njengamanje. Ukuhlala kwecala ke seliyathethwa. Liphethwe iyona ke iDEC. Ithi into yaqala ngalesikhathi engakabi uspeaker esawungqongqoshe wezokuvikelwa kwezwe i-defense lapha i-military force yase South Africa. Kunenkampani thizeni eyathola ithenda ebizwa ngomkhombe Marine, yathola ithenda lapha eyayenza ezinye zezinto ngaphakathi lapha embuthweni. Wase yaqala ke eyigwexa imali ethize, le mali engazifinyelele ku 4.6 million. Le mali ke uyigwexile isikhathi eside. Bekungekho ubufakazi. Ubufakazi ke sebuza ke nomuntu ozubiza nokuthi umngani wakhe nomuntu wayelene naye kakhulu ubesemthatha njengodadewabo. Lo uNomusa uPatricia uBetty Shabangu. UNomusa uBetty Shabangu lo umuntu owenza ahlobise indlu futhi aphinda inwebe, usebenza ngezindlu isikhathi esiningi, uyi-interior designer. Uyasho ukuthi sebeneminyaka engaphezulu kwa-22 bazana. Uhlangane naye ngekhathi uMapisa Nqakula ethenga lo muzi endaweni ekuthiwa iseBruma, endaweni yoMntakabani noma abadla izambane likaPondo. Kwakuunyaka ka-2004 ngaleso sikhathi behlangana. Bazanile isikhathi eside sebejwayelene. Ngo-2016 kuya ku-2020 ila iqale khona kumshikashika. Nangu kuMapisa eseba nemali isikhathi. Useyamtshela ukuthi hayi ngicela ungiredesignele wona lo muzi ukuthi uthithivate ubukeke ngendlela ezothandwa yimina. Eshintsha ama-bathroom lapha, eshintsha kanjalo futhi nephansi ukuthi ifaka ama-tiles nanoma yini eyayidingeka phansi. Kuhamba isikhathi ke leyo msebenzi awayizowenza uShabangu wawuzokudla isamba semali esu-352,000. Bese kuba u-115 imali ayizoyikhokhela abantu ababemlekelela izandla phela. Uhambile umsebenzi washintsha ekutheni kuthithivethwe indlu. Umsebenzi kuthiwa hayi manje siyawushintsha umsebenzi, ngifunele wena umuntu ozongenzela iplan enhle. Ngiyawunweba manje lo muzi, ngiyawushintsha nje, ngiyawunweba ngufaka ezinye izinto ukuze ube muhle kunaloko oyisona. Wase emtholela ke indoda ekuthiwa Azwindwini umlawuthi unjiniya futhi uyile ndoda le kuthiwa ama-architect. Umlawuthi ke ukwenza nje leyo msebenzi, menzela i-drawing ye-plan yomuzi, wamthatha u-20,000. Thatha ke isa lapha komasipala, umasipala efike iphasisa ibuye. Yena umlawuthi ke uthi naye ufakazi umlawuthi usisholo wena lo ukuthi wabe sembonga ke esemkhokhela imali ngoba u-20,000 wayideposit yokwenza leyo nto. Uma isi-approviwe noma isiphasisiwe lapha emkhandlwini lo, usiyabuya ke useqedelela imali yakhe emnika u-50,000. Emnika yena uMapisa Nqakula esandleni sakhe kanye nobaba wekhaya uCharles. Angithi siyamkhumbula uCharles phela uCharles Nqakula okwakuyena owayaziwa phambilini. Bayenzile ke indlu leyo beyishintsha benza ke yagcina isidlula nakwimiliyoni indlu. Naso ke isimanga esikhulu esenzeka. Ekhathi beyenza indlu sebeyiqedile babeke sebefaka amakhethini. Yazi ukuthi abiza malini amakhethini akulowa muzi? Abisa 600,000. Ngaphezulu kancane kwa-500,000 amakhethini lawo
kuhlanganisa ama-rails nayo yonke into. Hawu, uze liyabuza ijaji amakhethini abiza kangaka kumayelana nani? Uthi lawa hayi wawathenga phesheya ngoba a-cheap khona, ngokusho kwabo a-cheap la ka-600,000, lawa izowathenga la eSouth Africa ayizobiza. Ijaji nalo cishe lawa nesihlalo lithi hayi angaze ngiyibone indaba yamakhethini abiza kanje. Uthi hayi aseqopheleni eliphezulu, abizwa double scheme or i-double bani, ayi-classic, kwafakwa ne-furniture eyadla imali engaphezu kuka-1.8. Uthi-ke uShabangu indlela bebekhokhelana ngayo abakaze libe khona ibhenki la, yonke into ebeyenzeka bebekhokhelana imali ewucash, ngisho yabasebenzi laba abasebenzayo. And uyayizwa-ke le ndaba uMapisa imali, ingakho imali yabo ingalandeleki labo sopolitiki bethu bala ekhaya, ngoba imali yabo itholakala yayiwucash. Ayiqali into kanjalo phela, nePhalaphala imali ewucash. Ukusho ukuthi bonke labo ngqongqoshe lapha nabasebenzi bakahulumeni kunemali abayigcinile emizini yabo ewucash engasoze yaye ebhenki, ngoba ibhenki lizobuza ukuthi imali, le mali engaka uyithathaphi ngoba wena usebenza umsebenzi owukuthi. Aqali ngePhalaphala. Samkhumbula umama osanda kushona owayephethe laphana owayebizwa ngoDudumyeni. Ngelinye ilanga kwatholakala imali kwakhe ewu-18 million. Iningi imali emzini yalamadoda. Enhlokohlela thina owakho umbono ngemali edliwayo ela eSouth Africa bume.